Siyacela ukuthi ke obaba basibingelele nje egameni lika Jesu waseNazaretha. Kuze kwalapha ePheneza siyabonga. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngiyabonga baba Bishop. Ukuba unginikele ithuba egameni lika Jesu. Angibingelele obaba abafundisi bonke sinabo nomama bakwabo egameni lika Jesu. Amen. Ngiyelo mama bonke nobaba bonke sinabo. Intombi neinsizwa nabantwana egameni lika Jesu. Amen. Mama Faith siyabingelela. Mama Londi nami ngizama ukungena eshunini ukuthi ngimbize kanjalo egameni lika Jesu. Amen. Ngizoba mfushane kakhulu bazalwane kodwa ngiyabonga kakhulu ithuba leli uNkulunkulu angipha lona nanginike lona. Bengithi angizukusho lutho bengicabanga ukuthi ngizongipha leli thuba ngizothula nje ngihamba nobaba uNqumalo lapha ya ingane yakwethu ungisizile ngathi mfowethu sambe angifuni ukuze kuvalwe ngingakaze ngiyohlangana nalabo bazalwane. Jesus. Amen. Jesus. Ikhona into engiyithandayo kubo selokhu siqalile ukuhlangana. Hey, kanti cishe wafa ndoda. Siyambonga uJesu ukuthi wenqabile nawe. Uyazi bazalwane nani niyabona ukuthi ngiyindoda nje ehloniphekile. Angiyena umuntu ongahambela noma kuphi. Angiyena umuntu ongamthola noma kuphi noma kanjani. Kodwa lamantombazane ngahlangana nawo eMandeni siqala ukubonana. Amen. Ngiyaxolisa ukuba ngimbize kanje bafowethu. Lamantombazane ngahlangana nawo eMandeni nalabo abafana ngathi nawo. Lezi ingane iphumaphi umhlaba sewaba nje. Amen. Hallelujah. Ngesikhathi ukhuluma nje lonti la iyo lento ke ngithandayo. Iyo lento ke ngesikhathi ukhuluma lapha ngiyazi ukuthi awuthanda ukuthi ngithi baba uBishop kodwa yimi ngedwe ngikubiza kanjalo. Yimi ngedwe nginelungelo lalokho ungambizi kanjalo. Ilete ngithandayo. Angithi bazalwane alibonge igama lika Jesu. Angithi ivangeli elishunyelwe namhlanje liyadida. Ngizosheshe ngisuke la. Kodwa kube kuthiwa bengizohlabelela iphimbo lamalivumo angikho right njengoba ningibona ngingasukumi kwezinye ikhathi. Kodwa kube iphimbo lami liyavuma bengizothi Nkosi Jesu Nkosi ngiyabonga umsebenzi ongenzele wona wokungetha ngibe
bazalwane alivumi ile lingavumi. Kodwa yiyo lento engithandayo Mama Faith, ilento elivangeli lenu elicacileyo, into ecwebileyo. Yabona ivangeli into ecwebileyo, mabe kungamanzi into ozothi mawubuka phansi ubona inhlayiyane zamathe phansi. Jesus. Lento. Amen. Ilento bazalwane, ngadla lento eminyakeni eminingi edlule ngingumfanyana. Yaphila nami, yahamba nami lento. Yanqobisa izinto ezinganqotshwa ngabafana ngingumfana. Nganqoba inkanuko zobusha. Hawu, amen. Nganinsizwa ningazongithatha kancane bazalwane. Phela sengikhulile manje akusafani. Kodwa nganginsizwa ngathi mangiqhamukele ey'nganeni, iy'ngane ey'phithizela ubala. Lungile. Bese kusho khona ukuthi ngathola into ephilayo. Jesus. Into ephilayo imenza. Jesus. Oh, amen. Yazi angizalwa mina emndenini owawukahle bazalwane. Ngizalwa emndenini owawuphansi, umndeni ongacebile. Kodwa phela ngingumntwana wasebukhosini. Kodwa lento yokuthi nje ngangile yansizwe ehlangene noJesu ngaleya ndlela yayingenza ngiyibone sengathi ngingcono kakhulu kunabantu abaningi, ngoba lokhu bunsizwa bami babungenza ngiqhenye. Kube sikho ukuthi ilingo isuke ingafiki. Hawu, amen. Hallelujah. Kodwa ukuthi mayifika khona into enamandla ngaphezu kwazo. Jesus. Engijabulele kwanele mfana noma ngikubuka ey'ntweni lezi zabelungu ngithi ayisuka lengane khona into eyidlayo. Jesus. Noma iy'ngane sezakwazi ukuba zime phambi kwethu, zime sengathi zadla into, kanti ebumnyameni ziyathungatha. Wena wabona lesi silwane esikhonkotha kakhulu, kanti mawusulele siyahamba ungezwa kuthiwa sishayiswe imoto le eFilidi. Sisuka lapha eDanti. Cha bazalwane, siyabonga. Ususikhulumele sonke baba uBishop. Inamandla into oyikhulumile. Mawukhuluma ngaleya mvuthuluka. Hawu bakithi bazalwane. Jesus. Hawu. Ikhona into bazalwane esingeke sase saphelelwa ngamandla noma ngabe izinto senzeka ngaluphi uhlobo. Jesus. Uma kuvusile sisi, yini into emenza ukuthi sibuye simngabazi? Suka madoda. Jama nje. Jesu. Nami njengoba ngimile bengingazi ukuthi ngizokwazi ukukhuluma njengoba ngikhuluma ngendlela engingayo njengoba ngilapha ngifohlile bazalwane. Ngenkonzo kade ngo-October angikwazanga ukuphumelela. Asikwazanga ngathi ngo-October ngithi bazalwane, asikwazanga ukuphumelela. Umuntu wayekhala ngoba wayilangazelela. Uyazi ukuthi inyoni zohlobo olulodwa zindiza kanye kanye. Umuntu wabambeka isitha silwa. Nanamuhla besilwa isitha. Ayi kodwa sisuka madoda. Oh Jesus. Baba uNqumalo, ngiyabonga mntaka baba. Ake nimshayeleni izandla lo baba. Ithe imoto mayisiyenza izinto singena komunye umgodi weSangcobe owabona umsweli lapha ya sisuke eFriday. Awungathi mina uyaphela ke lento angeke sisafika, kodwa kakunani masiyolala emontweni isikade sibheke khona.
yathi le ndoda siyongena phakathi. Jesus. Hawu ndoda imoto siba umsindo nje omubi wathi siyakhona lapho sithi siyakhona. Jesus. Hallelujah. Bazalwane, cha angizami ucela umnikelo kini, cha lingangeneki. Kodwa imali besingenayo ngendlela eyisimangaliso. Uyazi ukuthi bathi abantu abadala bethi la kukhona khona uthando nendlela injani bazalwane. Mama uFaith nawe mama uLondi uphi ubaba uMadisi. Khona. Uyazi ukuthi ngithandeke kujuleni kwenhliziyo yami. Anithandwa yimi. Ngizothini angithandi isiqu senu kodwa ngithanda umuntu ohlezi naye. Yazi bazalwane ukube kuthiwa ivangeli emhlabeni silishumayela kanje sonke. Kube kuthiwa siphila kanje sikholwa kanje sonke. Umhlaba ngabe kathi sawuhlula thina. Hayi. Futhi izwe ngabe liphethwe yini? Kodwa niyazi ukuthi lethe sibulala umfundisi wami. Sibulawa abazalwane abangamaqili. Abantu abakwazi ukuzenzisa. Bakhulume kahle bahluleke ukwenza. Hayibo. Ukholwa kusiko ukukhuluma. Hawu bazalwane. Njoba silapha ngisikhonela lokho bazalwane. Ngifisa ukuthi nasi bazalwane kakhulukazi Mama Faith, Mama Londi, Baba Bishop. Angazi nimshonisaphi lo Baba Madisi. Ngifuna nasi bazalwane ukuthi sila ngenxa yokholo lwenu. Esathi masihlangana lwanambitheka ngabathi ngiyihlolisisa lento ngathi mfowethu iyo lento ukhona umfowethu engivanga ukufika ngathi sithatha blessingane lento ngoba thina sayithatha ekhehleni elidala lisanda lesingane lento sithathaphi nathi kwakunzima ukuthi sibambe njengoba injalo kodwa ngokuyithanda nangokuyibona ukuthi lento yinto lena. Hawu bazalwane Nkosi yami Jesus angivale lento le kodwa halala Jesu uthi ngikhona nami phakathi kwenu bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Halala umfundisi uShabalala siyaxoxa kakhulu naye ngoba nina kwesinye isikhathi nayinithunjwe ngithi ngiyanicinga nginganitholi. Basathunjiwe ke ake ngibayele kodwa nansi incebo kaNkuluNkulu baba uShabalala noma ithunjwa yona kodwa ngiyavama ukuyithola bese ngicina sengixoxa naye. Siningi izinto esixoxayo naye ezinhle ngoba ngiyalandela noma bazalwane nisuke ningangiboni ngiyalandela kwesinye isikhathi uBishop uyangifaka bese ethi baba sekunjalo ke ngithi ngiyabuka ngibone ngithi ya nakho bafowethu ingane zamantombazane sengihlala phansi ingane zamantombazane nani ingane zabafana madoda nani makhosikazi ibambeni lento futhi ke sesisifushana isikhathi sokuba izinto zenzeke. Ingani nani niyabona bazalwane lezi zinto ezenzakalayo phansi komthunzi welanga izwi kaNkuluNkulu lisitshelile ngazo lathi manje lezi zinto sezenzeka kusho sekuseduze ukubuya kwenkosi. Jesus ayiyojabula yini bazalwane mhlawumbe yophumula emzini waphakade angikwazi ukujabula kulo mhlaba ngoba lo mhlaba akusili ikhaya. Mangithi ngifuna ukujabula nomndeni wami khona into eshoyo ukuthi hayibo ungajabula uzukhohlwe njalo ndoda akulona ikhaya leli. Jesus ngasiliswa ebusheni bazalwane inkosi yahamba nami Bishop nawe uyohamba nawe ndoda ungasabi njoba uqonga isibindi usiqonga isibindi nawe siqonga isibindi ngoba thina sesidlulile kulesi sigaba okuso wena. Hawu amen. Siyafika izinto kodwa siyadlula sidlule ngokukholwa uthi usudlulile uthi hawu Nkosi yami iphi le mpathe ngibhekene nayo la uyibona ingasekho usudlulile sisele uthi hawu Jesu usungiphile futhi
izandla. Glory to God.